Ngani zakwethu sanibonani okankomgodo lumfana udaba niyalwazi. Ake ngibingelele uThami Ntuli uPremier wase KZN. Akubingelela baba uPremier. Igama ke ngugodole ngilo mfana ongezwani namanga. Umuntu okhuluma amanga nje angimfuni nje, angizwani naye. Baba uNtuli, nginembuzo nje mhlawumbe izoba u10. Ngicabanga ukuthi ngeke izidlule lapho. Umbuzo wami wokuqala besicela nje South Africa ungakhulumi ukuthi seniqashe odokotela namanesi ebese ungasitshela isibalo ukuthi bangaki. Sisacela usitshela isibalo sodokotela namanesi othi usubaqashile. Angizwani namanga mina. Sicela usitshele leso sibalo njengoba uthi njengoba ubona ku social media sebengakhala odokotela ingoba baqashiwe. Amanga lawo baba uNtuli. Njalo sithola ama message odokotela bayakhala amanesi akhala zihambile izingane zayofunda kodwa ayiqasheki. Kodwa wena unesibindi sokuzoma on media uzothi seniqashe odokotela namanesi. Sicela usitshele ukuthi bangaki. Mhlawumbe uthothi uqashe 4 noma 5 kodwa uzothi usuqashe onesi nodokotela kulabantu abangaka abafuna umsebenzi ngoba uyazi uvikela Department of Health ngoba ababolile kudliwa izimali. Angidlule lapho sicela nje inamba ukuthi bangake senibaqashile bese kuzoba nama social worker. Baba uNtuli msudlala ngabantu kanje, msuqamba amanga on media uzothi usuwenze ama social worker aba permanent. Mangake owenza permanent msuthi usuwenze mangake noma wenzela aba osondelene nabo noma laba basondelene nabangani bakho wabenza permanent usuthi usubenze permanent. Ngingakaqhubeki nje nalembuzo engizokubuza yona. Ake ngiqale ngikukhuze la baba uNtuli. Akusuthi ngoba kuzokhankaswa bese uthanda u-social media uyokhuluma iphuthu ukhuluma into engekho. Uzothi ubaba uZuma wathi izindlu zomxhasa zinikezwe abantu abathize. Ukhuluma amampunge. Uma ubaba uNcamalala akakwazi ukuphendulela sikhona thina somphendulela. Amanga lawo akhulumayo Prime. Njengamanje sibheke kuNovember ukuthi kuzovotwa usugijima ku social media uyoqamba amanga uzothi ubaba uZuma wayinikeza labo bantu nalabo izindlu. Abantu angeke beshintshe umqondo ngoba nakho uqamba amanga on social media. Abantu sebevukile njengamanje emaqandini. Omasipala abaningi baphethwe yini? Babolile. Imeya ephethe imeya zenkathe eziphethe omasipala zibolile zidla imali ichaphaza abantu zenza yonke into ongayicabanga. Kodwa uyikhuluma leyo nto leyo ngoba ngicabangela izisu zenu all the time. Sizokutshela thina mhlawumbe bayakwesaba. Awuthi ngiphinde ngidlulele phambili. Kunonompilo. Onompilo abenza umsebenzi oncomekayo futhi omuhle emakhaya. Uzoya ku social media uzothi abasahola amakinati. Onompilo kuba namhlanje bahola amakinati bayahlupheka. Onompilo. Kodwa ngoba uthathela ababangani bakho nababangani babangani bakho usuzokhuluma ukuthi ubenze permanent onompilo ukhuluma iphutha. Ngafona manje ngasekhaya ngibabuze bakhona onompilo engangikhuluma nabo ngasekhaya abahluphekayo namanje abaholelwa amakinati abaneminyaka behonompilo. Kodwa uzongena on media uzothi onompilo senibaqashe permanent. Baba uNtuli yeka nje indaba yamanga, yeka ukukhankasa ngamanga. Khankasa ngamanga kuyeke. Ngutshele mina ngoba ayikho lento oyikhulumayo. Lapha eKZN uthi umnotho ubuwa manje umnotho bakuphethe iGPU neGNU uyakhuphuka. Amanga Ntuli uthi sekuqashwe abantu abawu54,000. Sicela usitshele labo bantu ukuthi baqashwe kuphi abantu abawu54,000. Msana ukukhankasa ngamanga abantu badinga umsebenzi. Kodwa wena uzodlala ngaleyo nto uthi sekuqashwe abantu abangaka ukhuluma iphutha ngoba engekho umuntu ozoverify leyo nto ukuthi isho ingakanani ukuthi labantu baqashiwe. Iyeke lento yenza weNtuli. Iyeke amanga iyeke ngoba sekuza uNovember sekufanele ukhankase ngamanga. Iyeke ayikho lento oyikhulumayo. Uthi ama investor lapha kwaZulu Natal kulo 2 years ase investe imali engango 180 billion. Asali ke mhlambe ikhona leyo mali. Kodwa ukusalayo leyo mali izodliwa yini ngoba anicabangela abantu nincolile. Uzoyidla phezulu usuyishila ukuthi kunemali engake engenile. Nithi kunamathuba omsebenzi awu 300,000 a permanent nama peace job. Ayikho lento oyikhulumayo Ntuli. Msukhankasa ngamanga. Ngala nje amanga mina.
iyekeni ipolitiki yokukhuluma amanga yokuthi nithembisa abantu nikhuluma amanga. Yiyo nje mina engayifuni. Ileyo nto nje engayifuni isidalo. Yileyo nto nje ngiyenyanyayo. Njengamanje uthi kunamakhampani ade kumele avalwe, awangavalwa, nahamba nayo khuluma khona nayo negotiator. Wentuli, njengoba nenza lento eniyenzayo, hayi ngoba nivikela amathuba omsebenzi, nivikela iphalishi lenu ngoba most yalawo makhampani kukhona ozakwenu abawosopolitiki abadla kiwo lamakhampani abangama shareholder kulamakhampani lawo. Hayi ngoba exactly nilwela ukuthi amathuba omsebenzi angabalahlekela abantu. Nilwela izisu zenu into enilwelayo. Leyo ikhuluma yikho. Lalela le company kaShukela le lapha yana yalwelwa uZondi, inkosi uZondi. Uyena akayilwela. Ngiyabona nje usuzenza mhlekizo zonke izinto. Uzenza ayikho lento oyikhuluma uThami Ntuli. Ayikho. Lo ikhulumayo. Bayesaba ukukutshela. Thina sokutshela nje ngoba manga mina ngiyabenyanya abantu abakhuluma ipolitiki yamanga ebantwini belambe kanje amathuba omsebenzi engekho. Uzoyikhuluma nini yalabo masipala abaphethwe inkatha ababolile okufanele ukuthi makuzosetshenzwa kibo abantu besifazane kulalwe nabo. Uyoyikhuluma nini leyo nto leyo? Nake nayikhuluma leyo nto leyo ukuthi ama position atholakala komasipala ama poster wakhishwa noma ingakhishwa iposter kusuke sekunomuntu. Uyoyikhuluma nini leyo? Musa ukukhankasa ngamanga Thami Ntuli. Amanga nje yiwo ngingawafuni mina. Muphi umnotho othi uyaphakama manje lapha kwaZulu Natal? Akunamnotho ophakamayo, kodwa ngoba uyakhankasa ukhankasela uNovember uzokhuluma amanga phambi komphakathi. Aninamahloni Thami Ntuli. Amahloni njani nawo? Iyekeni ipolitiki yokukhuluma amanga. Angithi thina nithi asiyazi ipolitiki. Mina ngifuna ipolitiki, ngifuna ukukhuluma iqiniso. Mawuzonikeza abantu into shono, ungalokhu uzokhuluma amagama epolitiki lamagama obusela. Nifuna ukudida abantu umqondo. Abantu awukho umqondo abazowushintsha ekutheni bavotele nina. Abantu bazoyigqoka izikipa zenkatha, but bazovotela amanye amaqembu, bazovotela umkhonto wesizwe. Umkhonto abantu abazovotela. Bese ngiqena nje ukunitshela ngoba ngiyanibona nenze ngathi anazi, nenze ngathi aniboni ukuthi kwenzakalani. Iyekeni lento okukhankasa ngamanga Thami Ntuli. Nabangani bakhe abanye, iyekeni into okukhankasa ngamanga on social media. Akunamsebenzi kunalokho imisebenzi amathuba omsebenzi aphelile kodwa wena uthi akhuphuka. Ngoba wena izingane zakini neze ihlobo zakho niyakwazi ukuyifaka emsebenzini. Fanele nichaphaze iphukuphuku. Nithi amathuba omsebenzi akhuphuka abantu bengasebenzi. Yekani ipolitiki yamanga Thami Ntuli. Iyeke khehle yazi. Ngiyacela iyeke. Ngoba mhlamba abakutsheli ukuthi lento oyikhuluma uyamanga. Leko Newcastle kune PR. Kune PR yeChina. Eyenkatha. Uthula ukwazi uphawule ngaleyo nto leyo. Ngoba iqinisa awunalo. Ukhankasa nje ngamanga. Ilokho nje Thami Ntuli akukho kunye khehlade engizokutshela khona akukuningi. Kodwa nje la kuphethe khona inkatha ngisho umasipala ubolile. Hamba lapha ko Vryheid. Imigwaqa amagebhugebhu kudliwa imali le Bread Center. Angeke uzokhuluma leyo nto leyo. Wazi nje ukuthi kufanele kuhlala igama lika Zuma yilona elizonwinisa manike nakhuluma ngalo igama elithi Zuma. Khohlwa Thami Ntuli. Not in our time. Ngifikile eqathatha anginyakaza ngeindawo. Abantu bazoyigqoka izikipa zenkatha ngoba bayanesaba ukuthi nizobabulala mabezophumela obala. Mabephumela obala ukuthi aseyinkatha nizobavakashela emzini yabo. Abantu bawumkhonto wesizwe wentuli ngikutshele. Just that nje basaba ukuvela. Yithi ezivele nabanye inkalakatha eyivela ukuthi umkhonto wesizwe. Ngoba umkhonto wesizwe uyi-threat kini niyawenyanya ngoba niyabona ukuthi uzoniphazamisa emaphalishineni. Ingane encane zigcwele la eGoli ziyadutshulwa ziyabula kufanele ngabe esebenza komasipala kodwa ngoba la kusebenza khona imeya zenkatha uqashwa ngokwazana angeke uzikhulume leyo nto leyo. Ingane la eGoli encane qeda izikole zizobhayiziseka la eGoli zigcine zenza izinto ezirong. Kunjani namhlanje thina saqeda izikole zezeGoli ngoba obaba babengaziwanga lutho. Asikwazanga ukungena kulabo masipala beni. Yilokho nje ngizokutshela Thami Ntuli. Yeka ukukhuluma amampunge on social media. Abantu laba Ntuli. Ntuli abantu laba.
ngiyakutshela